Imibiko esilaye nayo izolo ukuthi amathikithi anjengawe-floor sitting abesephelile, lower retract awe-250 nawo esephelile, bese kusele nje awe-upper retract la yi-200. Iyona mbiko-ke leyo okulalwe nayo izolo, asazi-ke noma azophela yini namhlanje. Naba abanye abaphinde ba-edwa kamuva laphana-ke uKhuzani Mpungose ithimba lakhe, umsakazi ongadumile uzoba MC. Phinde futhi kube uMthubisi Nsibande, naye enye insizwa sobe-edile esikimini esikhulu. Baphinde ba-eda no-MC Nkosiyazo. Khona kumuntu engakhohlwa ukumfaka kulama-poster adlule, kulama-video adlulile, uPhini Ntuli esimaziyo ukuthi wasebenza kwiGagasi FM, kodwa wagcina sezosebenza ngapha eGoli, ngazi noma iJozi FM lapha eseSoweto. Uzobe khona-ke usisi uPhini Ntuli. So ngiyacabanga ukuthi-ke mhlambe nokwamanje-ke ischeme sesicishe sahlangana saphelela. Kunama-surprises-ke uKhuzane-ke ulokhu ememezela kancane kancane. Umcimbi unjalo-ke ungayitshela ukuthi hayi sekuphelile, abantu sebenele, kanti cha kusazokwandiswa. Phela indumezulu leyo umcimbi, inqophamlando le. Ilokho nje abantu kumele bekwazi, ilokho abantu kumele understand ukuthi akusiwo umcimbi nje lo oseCarnival City, umcimbi weminyaka. So abantu-ke bazobhema bakholwe, abantu-ke bazi ukuthi yibo bonke abantu bazobe bekhona, yibo abantu bazobe beboshwe laphana, yibo abantu laba bezobe bezonandisa, bezojabulisa abantu, befaka abantu estage. Futhi kube kumnandi kakhulu, kube kusinto ngoba bethole. Yizo zonke izinto lezi esiyifunayo nezijabulisayo. Ukunikeza abantu ithuba abanjengalaba kuyinto enhle. Sekuyisikhathi sabo vele ukuthi abantu esinokubabona benza izinto ko-TikTok, esinokubabona benza imicimbi ethize, benikezwe ithuba esitejini esikhulu esinjengalesi. Futhi ngiyathemba and ngiyazi ukuthi bazowenza umsebenzi bowenzisise kahle, bemnikeze ivelu le uKhuzane ayifunayo. Le mali ayikhokhile uzobe ekhokhela into ekhona, ngoba vele nalamanye ama-influencer lokho ebizwa laphana, it's not like iningi lawo ne-talent. Abanye basuke beyishayela ngobuhle nje kuphela, kungesikhona nje umuntu ukuthi ngoba ikhona into ethize asuke eyenza esuke ispecial. Iy'ntokazi lapha ngaphandle zi-gifted, iy'nsizwa zi-gifted, nethi nje azinikwa ithuba elanele. Yilokho okujabulisa kakhulu-ke, abantu bazobheka bekholwe. Nokade ecabanga ukuthi ngeke saya mhlawumbe bese lithengile ithikithi, sekuyisizathu-ke lesi sokuthi-ke esale eseya ngempela-ke manje, ngoba sekukuningi uKhuzane sekuzamile, sekukuningi uKhuzane akwenzile ukuthi alethe bonke abantu acabanga ukuthi ngihleli badinga. Abantu akabatholile, abantu kade bekhona, abantu abakwazile, abazokwazi ukufika bezonandisa, kube mnandi laphana eCarnival City. ICarnival City lokhu nje mangithi ngiyabheka, ziningi izinto mhlawumbe ezizobe zenzeka, mhlawumbe maningi ama-announcement azoba khona laphana. Kuningi kakhulu esizokuthola nesizokudiscover ngalo mcimbi lo. Akusiwo umcimbi nje lo wokuthi uKhuzane ucelebrate 15 years abakhona endimeni kaMaskandi neBlue Nation. Kuningi abafuna ukusazisa khona, no-live ozobe uhlala laphana uyathembisa kakhulu ukuthi na uzobe umnandi, uzobe nenkosi phakathi. Yizo izinto ey'njengalezi ezijabulisayo, izinto esiyifunayo, izinto esifuna ukuhlale siyibona bakithi. Nkosi yami, umculo wamaskandi mase ukufikela izinga ilapho oba mnandi khona kakhulu, ilapho ojabulisa khona kakhulu, usufikela engawuthanda khona. Abaculi bayathembisa ukurelease ama-EP ngapha nangapha, naseberelizile ingoma zabo ihamba kahle online. Lo nyaka kubuka ngathi kumaskandi uzosiphatha kahle kakhulu. Baningi abaculi abenze kahle online, siyababona oMenzo Limit, oNkosi Amagcwama, oGatsheni, oBanibani, o-SK. Niyabona ukuthi kuhamba kahle kakhulu. So osikweletu niyayibonela nje ukuthi bahamba bodwa laphana online. UNjoke, Hobosha bahamba kahle kakhulu. So kuningi okuthembisayo nesokubona
laphana online nezinto abafethu abazozenza. Lo nyaka lo ungahle uthathwe umaskandi online endimeni yokucula, endimeni streaming online digital platform. Singahle sibone izinto ey'ningi lapha kuma-awards zenzeka njengakuma-Sama, MTN Summer Awards, Metro FM, kuma-Satmark ayibuzwa-ke bazobe besebenze kakhulu-ke abantu abakwazi omenzi nje kuzobe kuhamba kahle kakhulu. Kusenomcimbi futhi omkhulu ozoza laphana we-Manor of All, phinde futhi kube nomcimbi oseThekwini, Ricky Rose Festival. So kuningi nje sokulindela kulo nyaka, kuningi kuzobe kwenzeka egameni likaMaskandi. Njengomlandeli kaMaskandi, njengomuntu okhulumayo ngoMaskandi onokwenza amavidiyo, kumina lokhu kukhombisa ukuthi igiya elikhulu, igxathu elikhulu leli elithathwa abahleli bemicimbi, abantu abakuwo oMaskandi asebeyingxenye yokuhlela kwemicimbi. Lokhu kunikeza ithuba abantu abaningi ukuthi bekwazi ukuthi beye emcimbini beyophefoma, benikezwe ama-chance, okuyinto enhle kakhulu-ke. Kunabantu belithola ithuba lokuthi besebenze ebekade bezohlala isikhathi eside emakhaya bengatholi i-chance, kodwa ngoba uKhuzani bathathe isibindi, bathathe amandla, bathi into enjeya lesifisa ukuyenza, le idea sifuna ukuyenza iphile, sizoyenza iphile-ke. Nakho-ke selifikile usuku lakhona. So sesiyabonga-ke, sesiyajabula kakhulu. Thina nje okwethu ukubeka iy'ncomo ezinhle ukuthi singabagxeki ukuthi hhayi ubani umbizelani, ubani hhayi ungambizanga. Abantu kumele benze sure ukuthi baphilisana kahle labaculi, beyeke iy'ndaba zama-side. Ama-side yiyo la bayobamoshela ngesinye isikhathi ukuthi umuntu uthatha ama-side. Ney'nkulumo abantu abazenza online, bey'khuluma ecokufula abanye abaculi, nazo ziyabavalela. Kugcina sekuyinkinga ukusebenzisana kwesinye isikhathi ukuthi umuntu bazosebenzisana kanjani. Uma sekunezinto ey'kanje okumele abantu bayabhenefitha, bese kuba yinkinga. Kodwa-ke futhi bengeke bebizwe-ke bonke abantu. Laphana kumele ubheke i-popularity yomuntu ukuthi ihamba kanjani, yini ayenza online, engaba-attract-a nabantu ukuthi bethenge amathikithi. Nakho lokho kumele ukubheke, yinto ebalulekile leyo. Angeke uvele ubize nje noma ubani ngoba uzobalandeli bethi hhayi biza ubani qhawe. No, nawe ubiza abantu ozobona ukuthi okay, ubani uzo-attract abantu, ubani udumile njengamanje. Yilokho uKhuzani azamile ukukwenza, azamile ukuthi kube nebhalansi ngoba bazobe bekhona uBig Zulu, bezobe bekhona u-DJ Tira, oJumbo bazobe bekhona. So i-balanced i-line-up kuyakhombisa ukuthi khona into ade efuna ukuyi-achieve ngalabo bantu ababizile. So angiyiboni-ke inkinga-ke, kodwa nje engikhala ngakho ukuthi kazi kuzoba into yeminyaka yini leyo uKhuzani azoyenza noma is a once off event. Ngakujabulela mina kube i-event azosala seqhubeka nayo. Sazi nje ukuthi ngoMarch ziyakhala eCarnival City, noma-ke ngoba kungesikhona eCarnival City kwenye indawo, kodwa kwazi ukuthi ziyakhala. Lento yemicimbi emingaka ikhombisa amandla abanawo uKhuzani, abanye abaculi abakhona kuMaskandi, ukuthi nje akusibo abaculi nje, akusibo abantu ababuye emakhaya abangazazi izinto, bayazazi izinto, bayazi into abayifunayo abayizele emculweni. Lokho ngiyabonga, bekuhle tholo umyalezo loyo. Ngibona ukubona bonke abantu belokhu ngenza amavidiyo kuze kube namhlanje lokhu sibika ngayo i-Carnival City, i-Blue Nation Festival. Nisakahle ngiyabonga.